Awula wethu abafethu khamba kanjani showcase ukedama lo mfethu siphamandla wamabaso umzilikazi amashubane bafethu sifikileke manje nje basashila ukuthi kumele sibhalele ukuthi khona inkinga ekhona noma khona istory ufuna ukushare nathi mfethu sikhona sovakashela umfethu namhlanje kodwa uyena uzoyichaza kakhulu ngoba uyena ozazi ukuthi kwenzakalani ngaye bafethu asiyeni kuyena awula wethu bafethu njengoba ngithembisile bafethu ukuthi ngizofika qathatha umzilikazi kamashobane Mr Iqola himself ngasho bafethu ngiphethe la ufethu ngizocela ukuthi ayintroduce kancane mfethu ukuthi inkinga yakhe ikephi then sibone ukuthi simisa kanjani ngalento mfethu my brother Top brother khamba kanjani mfethu I'll connect my brother mfethu mhlawumbe nje kafushane uzoyichaza ukuthi mfethu ba mfethu mina ngumfanifikile ngokamsana Sibongo unqaba kaMbhekani lomboka lokuthwayo mfethu kahle mfethu usitholile i-email yakho mfethu sibhalelile mfethu ukuthi cha mfethu unenkinga abantu mfethu bakunyukubezile mfethu still basakunyokoroza ndoda ithini ngawe mfethu kwenzeke njani my brother kunendaba enzima kabi la futhi kunayo sosha ngidayile u-out wami mfethu ibrother yami nangigcwalayo ngayo ukuthi vele umjida wami kasikazi sosha so futhi la ngiphethe 50 blocks uyazi vele ukuthi ngishayisene lapha emjikajikeni wethu imali mfethu-ke mhlawumbe kunxese ukuphazamisa kancane ngisukukhulula imo kancane manje lo 50 blocks use-50 uthola kanjani mfethu nabo ngihlanganisa la ngidlala nje la ukubhejela amabhola ngawini ngawuthola u-50 blocks ebra wami nami ngithi ngikazi u-out wami njengo-out wami Mqalaza kanjani besikwenza kanjani so mfethu siyahamba la siyophuza kamnandi soyijayivela sibona abantwana grand manje u-out wami nafethu hayi kube grand laphana yonke into ibe right kanti navele lento engiyidlalayo uyayidlala kwayena sosha sayishasa ibox imali yazo qasha ama-uber ngene ama-ubeni yonke into khokhelana mina konke kwami thuthu ziyasha manje wena inkinga yakho kahlahle ikephi nje inkinga yami nasosha ilo isiqubu sayo ukuthi wena kahle bese nje ukuthi unenkinga bese inkinga iqala ke because mina manje ngisakuza uchaza kodwa vele inkinga mhlawumbe usazofika kuyona inkinga yami nasoshila lo out lo ngimdayile grand njengo-out wami nami ngishayisele ngejukujuku nawo vele uyawushaya umjikajika lo sowushayayo awine naye more than lembale wena une-100 blocks manje wena sosha ukuthola kanjani lokho ukuthi yena uwina u-100 blocks angithi lokho ngikhonjiswa ngibona yena naye futhi angitshela mfethu ngishayisele kodwa manje akasadali ngolayini lo sazi ngawo and umjida mfethu bathi bamosha lo 50 blocks angophethe ngasosha ngakhipha u-20 blocks ukuthi selimaze imoto yomunye umuntu kanti ehlehla wayengqobuza 20 blocks wawukuyena mase eshayisene no-100 akasangiqalazi njengo-out wami soyihamba nabayo manje wena lo mfethu yini omenzele yona nje ukuthi we-right lephethe okwami okuhle ukuthi ngamthatha ngambeka laphana sayishaya imali sihamba zonke iy'ndawo into angifuna ukuhamba nayo ngifuna ukuhamba ngiyise kwenye indawo enzima kakhulu hayi iflop bayihlehle epakile ushaya imoto yomuntu ngale mali funa kukhipha 20 blocks for fixing the car manje lokho imali ikhupha wena imali iphuma kumina andisele ngokuthi mhlawumbe iplanini ayisekuthenini uzokukhokhela le mali back mewukuthi mhlawumbe use-right noma mhlawumbe wawenzeka njengokuthi umngani wakho nje kusho ukuthi u-out wakho kushuthi u-out wakho phetha ngemkhava ukuthi ngoba vele iflop ishayile samba naye uma eshayisayo uzongibheka na njengo-out wakho okay uright mfethu mina into engathembisa yona yodwa kuphela ukuthi umfethu wakho singaya kuyena bese sombheka then sizwe kuyena ukuthi kahle yena uyimisele ngani kodwa wena kahle ipointi lakho lisekuthenini ufuna ukuthi yini oyifunayo kuyena noma ufuna ukuyazi kuyena noma nje ofisa ukuthi ungambuza ngayo amlo-out waphetha ngifune ngibalekele uma ngithi seshayisene nejukujuku useyamasha manje akashayisi kumina angibhekeni nangatwa angifuna ngibalekele akunendaba no-20 blocks wawubhoksayo kodwa into engiyifunayo ngifuna aze kumina akho abone ukuthi ngu-out wakhe please okay kahle wena ufuna ukuthi ubungani buyele back hayi ukuthi khona mhlawumbe into oyilindele njengey'mali mfethu konke kuzokwenzeka emnganeni wazi wabuya umngani uzobuya konke ngoba phela ngeke uphose u-20 blocks emgodini Suthona nje kahle lo mfethu utrendile kahle ngiyamcwala mfethu bese duze kwami manje uyamasha nabanye olava nabanye amatekile ngisaqondi kahle mfethu
manje mfethu ungathini nje kubantu mhlawumbe abanabangani kanti bona babakhonzile abazi mhlawumbe yiphi indlela ongafisa ukuthi babiyele ngayo? Yabona bafethu sengibhekisa amajini. Uma unejukujuku umjedi, jukujuku elakho sosha. Idla imali nje ngendlela edla. Kodwa khona imistake iyenzeka lento iyenzeka kumina. Ngeke u-out wakhe ebe nenkinga bese uyabulala. Kodwa u-out manje enkinga ungamlahli. Mnikeze lokho umsize ebe right. Kodwa imali iyinkinga bafethu. Imali thiwa impande yesona. Ya kusho njalo mfethu yasho. That's why once wanemali uzombalekela umuntu bekusiza. Kushuthi wena mfethu uchaza ukuthi ukuba nemali kuyafana nokuthi uphethe impande. Awuyiphethe sosha, uyiphethe impande. Uyiphethe nje. Uma unemali nakho konke sosha. Yabona imali mfethu even noLondon bayiwela. Ngophethe ijukuju. Correct smart. Okay uright mfethu. Okwamanje mina into engayisho kuwena ukuthi kuzomela ukuthi siplano usuku sisishuye kulophezulu lo simbone bese naye sizwe mhlawumbe ukuthi yena uzizwa kanjani ngawe and futhi uphila kanjani ngalento le wena ucabanga ukuthi wena iyakuhlukumeza iphatha kabi. Mfethu yazi ngajabula bro ngoba seyangibalekela mase kubo wena mhlawumbe umuntu uthole eduze nami angabo outwam mfethu ngoba vele axabani naye and angifuni imali yami manje cash. Ngifuna yena uqobo lwakhe. Correct yazini mfethu asambe bese simngene lo bese simbone ukuthi wenza njani. Kodwa ungalindela noma yini angakhathi umngani benu noma mhlawumbe angaphindi ukuthi athande ukuthi kuqhutshekwe base wena kumele ukuthi ube ne showcase ukuthi lento le ufuna kumele ukuthi usitike kuyona ube brand yazi base mvali correct smart bafethu siyahamba manje ke bese siphelezela umjita uyozama ukuthi abuyise ubungani phakathi kwakhe nomjita wakhe kodwa manje egcineni imali yakhe yadleka kodwa ke lokho akusho lutho kumele abangani asibangene lo mfethu simtholile ukuthi ukephi kodwa manje uyena osivumelile ukuthi singafika kuyena mfethu kodwa simbonele Mr. are you ready? Oya sosha mfethu simngene alright Yeah, sosha. Oh nomzana hamba kanjani? Mfethu awusondele mfethu hamba kanjani? Ngiyazamela. Uright bese siceke kambi kanobhizi nakhona. Mfethu yazi lapha mfethu iqona le TV. Nakhona mfethu mhlambe approach abantu mfethu ngenkinga esile bese suke zikhona. Angikuzwa bese ukhuluma kakhulu bese angikuzwa kahle. Sengiphethe namakhamera kanti ngiyamazi lo bhuti. Ngizengani? Ubhuti. Mfethu yazi mfethu kahle la mfethu size ngenkinga yaphethu kahle sihambela abantu ukuthi siyeza ukuthi nawe khona inkinga osuyenzile ethile mfethu kodwa lokho akupho kumina kakhulu mfethu nangu mfethu bese ngayichazela yena ukuthi uthini kuwena vele uyamaza mfethu Hayi ngazaphela. mfethu ukuchazela mfethu bese inkinga bese ikephi la Awushela sayi. Yaqoqa mfethu ubethile iqola. Hey, Ngibona bra wami. Wena usesi. awela mehla abantu kodwa. Awusezi kumina bra wami uhambela leku. Into engifuna kuwena ngifuna wena sosha. mfethu wenzeni mfethu kahle mfethu Yazi kahle kahle ufika kami ngiyixosha ekhaya. Yabona lo. ngiyayibona Ufika ufike kumina. Zangangizizi nani la ngenze njani? Ngizoma la ngingene ekhaya. Asiyaxolisa bese ngalokho ukuthi mhlawumbe ukuthi sibe namakhamera hamba ubufakazi bokuthi lento esixoxile mhlawumbe izingahamba kanjani. Indaba engafika namaphoyisa manizozakhala endleleni ezangayo. Yaxolisa ukubuza lo mbuzo. Okay, ngiyabonga kodwa ngoba ngifikile. Bese okay, yini fine ngenze mfowethu. Okay mfethu so sifanele nje bese usheshe mfethu uyabona ukuthi ufuna ukuthi izinto zihambe ngendlela eright eyiyona. Mfethu umchazele mfethu ukuthi ukhala ngani kuyena mfethu sithi ubhalele thina siyiqola mfethu. Yabodola mfethu u-out wami. Awufuni ukubona ngo4 eyes, kuba ngo2 eyes. Yeah. Lo ubhekile so. Mfethu. Upush it right. Ngiyaqolisa focus iqola. Into engifuna kuwena, awusezi kumina so. Yeah. Awusezi kumina, uyakhumbula mna wami sesipusha uline brand. Mashini ndo zethu brand amnandi. Manje wena masushayisene nejukujuku lakho sengimashela. Uzama kwenzani bra wami? Imanga bese mawuse ijukujuku mfethu mhlawumbe unganaba kabanzi bese kubabukele emakhaya mfethu ukuthi mhlawumbe understand ukuthi kahle njengoba seyilapha mfethu sibekwa yini. Okay, yaxoxa usijukujuku. Ubra wami.
ungumfowethu kumina and uyisosha lami engingasiphakamisa ngayo. So manje into eyenzakalayo la, ngambamba umqoro wami ngamthatha ngamphatha kamnandi ngishayise 50 blocks. Samba sowujabula naye ngimphethe kamnandi ekhasino sodlala into ezimnandi. So maye parking mayehlehla wanqobuza imoto frawu wami. Mayinqobuza imoto 20 blocks ngayikhokha. Manje yena Sababelisa story bro. sho sosha into eyenza ukuthi ngeze lokho wena uyabaleka usezimene ngoba wena usuthole 50 blocks kulomjikajika wethu sozalayo. Engakuzwa ngoba. Awufethu ngathi wena uzobalanda nawe. Ya then uzo ingifanye izama ukuthi ngikusize ngoba kudawa umuntu. Ayasicabanza. Bra wami into engibona kuwena awusami nami. Wena usaba namagusheshe. Usaba nabo zanele noZodwa nobani obiki. Mina ngishiya mina. Ufethu kahle kahle la into njengoba ichaza kanje. Kahle kahle wena khona fethu 20,000 owagcina ungqobe ngakuwena fethu. Manje imanazi wena umkhulumela kasho yena. Yeah, ukuthi phela thina usibhalelile fethu kumele ukuthi sigcine sifike kuwena fethu sithole ukuthi kwenzakalani. Yeah. Because wena sisenze komuntu owaqola. Ke ukuthi isikweleti lesikwashayisela imoto. Fethu. Mana ngapha ngokuthi wayelele endlini ekhaya lapha upstairs kababa omncane liyana uRafael. Wayishisa. Angiyazi ukuthi costa kanjani ke uyena oyigadile ekhasi. Wena fethu Mr fethu wena uzama ukuthi ufuna kwenzekaleni manje la. Awufethu phela akuyona umuzi wakhe lo. Ngasho umuzi kaRafael. Rafael wakhuluma nami sayiqala indaba yakhe. Okay. Yena washayisa imoto. Ngakhipha mina iJupane la ngamgaya. Yena manje useshayisene neJupane asanginikeza mina imali. Siyazi ngithatha umngane. Angiyifuni imali kuyena. Ngifuna yena ngithatha umngane wami. Mfethu ngisacela nawe mfethu njengomuntu oyezwa phakathi kwami nawe uphuma nesinqumo wena ukuze mfethu sibe right. Yayezwa ngiyamuzwa nje besuke nani khona into afuna ukuyilungisa. Asizame. Manje wena ngokwakho kuyimisela usikwenzakaleni. Angisasebenzi nje mina. So manje kusho makwasasebenzi chaza ukuthi wena ngeke usayikhokha imali yakho fethu. Angazi manje kufayele zidlala. Uthini kuyena ke manje nangu ukhona nje. Ngoba umngane wami fanele ngizwele. Lungile mase ngisebenza. Awudona bathu ubra wami. Njengomngane wami nami into ebengiyibhekene bengibuthi mhlawumbe ngikhokhele imali yami ngoba akasascheme nami. Uscheme namanye amathekeni nama yo out. Usengishadazela mina. Angifuni imali kuyena. Ngifuna yena uqobo lwakhe. Then uyohlangana. Sorry. Fethu yamuzo fethu njengomngane wakho fethu ukuthi kahle kahle yena akazile ukuthi uzofuna isikweleti sakhe kuwena. Because since vele mengizwa la khona nezimali endize emoyeni ukuthi wena wabhekelela ngayo. Kodwa yena mhlawumbe uthanda ubuwena umuntu bakho. Okay, hayi uzobuya. Kuzoke right noma kuthi umuntu kwenzekaleni fethu ungambalekeli mhlawumbe ngokuthi wena usaba ukuthi ufuna ukukhipha imali yakho. Yeah. Nalokho uthando lomngani benu mhlawumbe yena mengimuzwa bese ucabanga kanjani. Okay. Ya ngamgiyeza. Wena bese uvo lakho ngathini lokho. Hayi kanjani futhi ngizozama nami ukubuya kuyena ukuthi nami mfethu bese ngisaba nje wangasasebenzi ngisebenza bayifike bekofika bakhe mina yabo kodwa bekuphuzisa nje ungasebenzi futhi bathi ungasabi kanjani sekwashintsha abangani nawusenabani nabani fethu ngisithi Awubra wami ngamxolela. Into eyinkinga kuyena ukuthi uthe mashasana nemali wangishiya mina. Wabona abangani bakhe. kahle lethola imali engakanani bese ukuthi ungaba nalo ulwazi la into kanjani. Hayi imali mfethu wangitshela wathi 50 blocks wawina. 50 blocks. Mina ngawina 20 ngamphatha. Washayisa imoto ngakhipha 10 blocks ngamnikeza. Lo 10 ngapha kungihambe sezinye indawo eziright ezibalekile. Lo 10 asaba usudla kweindawo. Ngamgaya. Bathi ubra wami akasami namamba noZanele noPhiki noZodwa nobani. Asangibali mina. Into engifuna kuyena ngifuna yena eze kumina sikwazi ukusilungisa inkinga yethu kube right. Fethu wena ngokwakho fethu ukuthi okay ufethu uyalibeka udaba lakhe wena ngokwakho uyimisele ngokuthi ungakwazi ukuthi nibuyisele umngani beni kahle njengoba kade kunjalo nibe right. hayi nami ngisifiso sami leso bese ngisaba ngoba ngisakwazi ukuthenga yebo inkinga yakho Fethu Why ungibalekele bra wami? cha njalo wena ufika ukuthi asihambe mase sifika lapha kudayiswa khona bese uthi wena
mawusuthengile bese uthi angifake nami kungazi ngingasebenzi. Mina ngibamba ukuthi no-50 blocks. Babuthi no-50 blocks abanye abantu. Wena mfethu 50 owenzani bese ume ukuthi mhlawumbe kuyiqiniso lokho ukuthi lo mfethu uthi wena wathola imali engako-50 blocks ekubeni yena wakubhokha ngo-20 blocks. Okay but lo 50 awuhlangene naye ngoba nina angithi unesikweletu ekhaya. Sikweleta kanjani manje ukhuluma enye into manje yasekhaya lo muntu. hayi bo Ubhuti wami lona hayi ngoba ngimthatha mina. ndoda Ngafeza ukulandela amaphoyisa. Ngoba ngangitshethwe ngamabomu ngenxa yomona. Vele nakho-ke la sekuvele enye indaba manje uyangithusa ukuthi wena ubhalela mina ufuna usizo lokuthi ubuyeze nomngani wakho ekugcineni futhi wena sekuvele ukuthi washo isinto. owawuthiwa mhlanze ngahlangana indle kamalume wakho akuyona ngamanga. indle kamalume wakho ngakhona umalume umalume sayiqonda indaba yethu ya-right yena useceleni Yabo makuya ngami. Ngabe manje manje. umalume wakho yena owaziyo ukuthi akekho la ukhona uyakhuluma ukuthi akekho la kwakusuke lepho nizoshisela abhakathi ubudaka besaduzuka nje hayi kudake uyashinga Uyayazi okay kodwa yena ukhala ngokuthi imoto ayishayisa 20,000 usikhandile isilo sangilandela ethi udala ngicela siyivayo ngoba naye bese ngishesithethe sokuthi wamanje asazi. Okay uright ufezo kahle uyimisela ukubuyisela umngani. Mina Ufezo uyimisela ngokuthi abuyisela umngani kuwena ukuthi okay uright ufezo konke osekwenzekile mina ngiyathanda ukuthi yonke into bese ibuyele esimeni ibe right iqhubeke sibe abangani. Okay uright vele mase abangani singathi disana gcine khona izinto ezisalayo komunye. Kodwa yena iqiniso lakhe lokuthi yena ufuna ukuthi yonke into ibuyele esimeni njengoba kade njalo nibe right because ubuya nje umngane oneqiniso right. Wena manje uPaul awu ngathini kulokho uthini? Hayi mfowethu naku selele naye amanzi. Ngithi yabona ukuthi lento ayenzayo yangidini uhlangete engahlangana umalume wakho yena ayihlangani lona kodwa ubulawa wami yena enefedeze kumina nami ngize kuyena malume yabona wena ubize wamxawule engakathandi ngamxawule manje phezulu angithandi funeka xa isixoxo iqala size ukuthi mhlawumbe singabekana apha lo kodwa manje ngiyakusho ukuthi ayikho into esiyikhulumayo ngoba nina nizela ekhaya kumina mina mangithi ngiyaxolisa kuthiwa no ayikulungile-ke kusho ukuthi ngizocela ngihambele manje senganele futhi umngani benu ukaswele libeka phi manje bengathi ngiyavuma nje ukuthi ngizwane naye okay udazi ngicela nawe decide wena phezulu ithuba likwena afethu mina fethu uDolasana umngani wami mina ngifuna kuyena ngifuna yena angahlanganisi isikwethi kamalume wakhe nesami nesakhe kanjalo akangeni kumalume mina ngifuna yena sikhulume naye sobabili okwethu okamalume okwami hayi kodwa umalume wakhe nje egcineni ya umalume wakhe mina ngikhuluma nomalume wakhe yena usikima naye ngisikima nomalume wakhe lathi lezeke iphutha ngayishisa into ngidalile kwaba iphutha lokho kodwa ngambeke umalume emqondweni manje kodwa you understand ukuthi ukushisa indlu bethu into engekho right mhlambe crazy violence emphakathini ukuthi ngibashisa indlu akulona iqondisheni upstate hey fethu okay ngiyaxolisa manje angikukweletu bro wami futhi wona washisa izinlinga uma ucabanga ngoba ngiyabona ukhala ngo-20,000 ukushayiseka kwemoto ngangibona ukuthi lapho kukhuluma umalume wakhe lento ayikhulumayo uyena ukhuluma mina umalume wakhe ngigrand naye umuntu onenkinga mina nginenkinga naye umngani wami nawo umalume wakhe uyeze ngibuza ukuthi umngani wakho aqhamuhamba wena ngoba ngiyamvama umalume wakhe nakaqhamuka okay right bafethu ikhona decision nayo ngale nkulumo bese ukuthi ningabekanaphi mina ngazi ukuthi nini enisuke la nisuka khona nazi ukuthi nizothini mina ngiyaxolisa uma ngabe khona ngikonile ubhuti wami sengiyaxhawula bese ngiyayithanda lo phansi bese ukuthi ukwazi ukuthi uzehlisa mhlambe ukuthi wena ubonakala ngathi khona ongakwenzanga ngathi usola nakho kuhle lokho bese isayidi lakho wena ungathini bese amnobra wami akunankinga naye into angenzelana nje manje awesishaya imoto yokushisa yamankomosi xolisela ingasebenzi shawu 5 ngazi ubhuti wami hayi shaya imoto bese mina into enganyala ngayo bafethu ukuthi egcineni bese ubungani ibona bese akumele usiphishintshe kumele usihleze uright mhlambe nawe bese emakhaya sabalaleli ungakwazi ukuthi kubanike iphi advice ngayo yonke lento eyenzeke manje mhlambe ngofesi wakho mina nginazi abafethu salute abafethu emajideni sawuthi emajideni angaba nomngani fethu nibolekana imali
noma umkhokhele umenzele something uma engazange ukubuyisa lo mali mlandele ngoba umngane wakhe ungamlahla umngane ungahlangani okunye komngane nomalume nobaba nogogo nomkhulu no umuntu uyedwa umngane wakhe tola side manje mfethu yena mfethu mfethu yini mfethu ungayithanda ukuthi abalaleli mfethu ababukeli bazama ukuthi babone mfethu nesifundo esihle esiright ngawe mfethu kuwethu since utholile udaba kona sikuzumile vele siyabona ukuthi uyabona bhuti wami uyayibona lento iyangijulukisa mfethu ungathi nje kubona ukuthi laphe lento wena ifika kanjani kuwena mfethu before sivale nje yonke le kuleli yamana abantu kulungile ku right ukuhloniphana uma ngabe ukhona into engiyibambayo yakho ngiyibuyisa nangu kodwa udlulekile ukuyibuyisa ya lapho ngithi kuvela kanjalo umuntu ohlulekayo ungathini usuke ebhekeni nazi ayisiphelele akapheli ke wena babi lo indaba endala ukuthi kwenze ukuze umngani wami lo ngendlela engazi ngayo uma ngabe sengifikela namaphoyisa yabo awuthi mfethu ngizocela ukuthi kulungise lento thathe imali yomuntu uyibuyele komunye mfethu sonke sibe right egcineni ufuna uzwalo olubrand bafethu indaba sizwile mfethu sosha shumi mfethu banenkinga kodwa manje siyazama ukuthi ixazulule lenkinga iqola TV likhona mfethu ungalibhalela noma uthanda i-check iqola mfethu uzosithola khona zoyilungisa zonke correct mode Cut!